South Africa TV ngokukhethulazo liseqopheleni uhlubudlube ekhasini eshisa usisole ezingeni phela la kusindwe ngoba ethole njengoba nongazi ukuthi inkunzi sematholeni dubula ubadidi ubadakaze yebe siphela mphela bhubela sikhukhukazi inqolobane amanoni kaZulu bayibake yabaqephuza nosazwe ayidubukele besina bededelana inkundla ingangozulu imvungu yomthatha ehloko makwala semome kwanalele emva kuzibuthe moya inkunzi ehlabusento umanqaphaza ngokuqabela ukufada abalabacika seningizimu Afrika iziki zendlovu umhlaba zamazama likhulu liyeza lenyelela lelobonakala eningizimu enyakathe empumalanga nasentshonalanga ungesiphalaphala Mpumalanga Skothe zamcholo unethe kahle kwavela amaqhawe namaqhawekazi eqheliswe ngolegwalagwa. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama ngokwazi nguThobsani ngwakamthembu ihora lenjabulo umzukulu kaGojela magojela intombi yesoke nomsikazi wabezizwe ngizalo sikuyadela ngoba ibona kwantomntwana ake bafowethu namhlanje ngiphumulele ngikhona la endaweni yokuphumula niyazi ukuthi ningitholaphi iSelect Africa TV ngiphethe insizwa la engizoyithula njengamanje nganza ukuthi njengoba bengithembisile bafowethu iSelect Africa TV hleze nilethele insizwa bafowethu ezenziwe into enhle emphakathini emayikhula zikhombisa ukuthi ikhono lilelephi lensizwa ke bafowethu icule namaqhawe amaningi insizwa le ibisondele nezinsizwa engicabanga ukuthi amakhosi kumaskandi but sizoyixoxa le ndaba asibingelele siyamukele kwiSelect Africa TV Vava mfowethu asibingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV ngiyabingelela mfokamthembu ngiphinde futhi ngibingelele nababukeli beSelect TV emakhaya insizwa ke le isoko ikhulumela phansi kodwa sizoyincenga nje sicela ukuthi ayiliphakamise izwi ngiyayazi insizwa abafowethu ake sizwe but wami ubani uVava mfowethu mangabe kukhulunywa ngoVava shuthi igama lami lokuzalwa nguQondokwakhe wakambambo ngizalelwe eShowe endaweni yaseNgodwini ngifunde futhi ezikoleni zakhona ngaze ngasuka ke sengiza ngapha naseThekwini ngaze ngafika nakoGoli ngokwamadogo nangokumculo mfowethu siyayizwa uyayibeka iyacaca uyafika uyafunda emakhaya iziphi ikolo ofunda kuzona ngoba into ebalekile mfowethu kumele sibatshele abantu ngoba abantu mase benibona benile phezulu bagcina sebenifanisa uthi awu sibani bani lo wana uyayibona singithi asibatshele abantu iziphi ikolo obufunda kuzona emakhaya shuthi ukuqala kwami isikole ngifunde enhlolini emabangeni nje aphansi ngokuthi ke le emakhaya shuthi lokho izikole sayingaka ndikakhulu ukuthi mhlambe kube khona nama high school kanjalo ngawela ngayofunda nakwamvumase ngafika naseyithabeni nakhona futhi ngifundile ngabuya ngeze nokhalela yawe kuyilalo okunengcine khona lokho nokufunda ngase ngisuka ke ngase ngiza eThekwini ke ngokwamadogo yebo ngase ngisuka eThekwini ke sengiya eGoli ke ngokufuna indlela yaphambili ngokomculo shuthi ngathi ke ufika kwami eGoli emculweni ngifikele kubhuti wakamthetho uqondani ne shuthi oqondani ke lapha nabe ube sebenza kakhulu nensizwa lokho eseyadlula emhlabeni iBhova likade kumqumeni yebo so shuthi ke uqondani uyena kumuntu lokho nengafika ngaye lapha komqumeni wangethula wathi hayi nanga umfana wangakithi na usafuna indlela lokho neyaphambili lokho emculweni base bethi iBhova likade hayi no ake idlala isigincile ndoda asiza ukuthi iphethe staff esinjani yabo hayi lasilethe iBhova ayingasetha hayi ngadlala hayi bachazeka bo ya kodwa ke mfethu izeke noma kungabanga bikho mhlambe lula nangendlela ukuthi noma sengifikile mhlambe komqumeni ukuthi mhlambe ngisheshe ngikwazi ukuthola mhlambe indlela nje neyaphambili lapho kangibanga nayo inhlanhla yokwazi ukuthi mhlambe ngithola ikhampani ezokwazi ukuthi ingirecord ngibe ngaphansi wangu lokho ngoba cabanga lokho ngaleso sikhathi iBhova la ngifaka mfethu e-studio kwaBazuka sa record album link producer kodwa lo album yagcina ingakwazanga ukuthi i-release abantu beyize cabanga lingibheka nakwezinye ingoma sali Bhova no zami zami nguQondokwakhe mbamba bo uVava yes so kuthe makhamba lokho isikhathi laselithi iBhova no ndoda ngoba wena uyakwazi ukudlala nesizulu la esigincini ngisacela la kuyidla amanzi ukungidlalele lesisandla lesizulu udlala nje ingoma lokho abonje
lokunesuka kuwena bo yebo shuthi yasiqala lapho ke lonto yabo mangikhumbula kahle kune album yayithi ephaphamani lapho ke ingoma lokhu neyavelela lokhu nakakhulu neyidlalwa kakhulu nasemsakazweni ingoma ethi isitolo sendoda ethi mina kwethu ngiboleka indoda unaso yini isitolo sokuthenga indoda yalo ngoma yayifike nje nami yabo futhi kuyimina nengidlala isiginci kuyona bo so nami kuyingoma ke ngathi ngangiyithathe nje ngakithi lokho emakhaya ngizwa mingabe iculwa lokho khona ngase ngiyithatha ke ngayidlala ngesiginci shuthi ke iBhova laba nenhlanhla ke lokuthi yabo ngithi mhlambe kwezinye ingoma mangabe nje ngilinike ngoba lapho uma ngikhumbula kahle ngithi nganika lokho ingoma ezintathu kuleyo album yabo kukhona nenye ethi nanga umuntu eyithele enkunzini ecijile usithele enkunzi nangethi into uvava hele uyazi ke wena uvava ngithi mina mana ke wemahlamba mfethu into engijabulisayo ngiyayithanda ngoba iyangena kulento yokuthi babukeli beSelect Africa TV le ndoda ngizoyitshela ukuthi ayizidlalele lezi ngoma ngizoyicela ukuthi ayizidlalele lezi ngoma ebidlala nomgqumeni isebenzele nomgqumeni bafowethu engicabanga ukuthi inkosi yamaskandi umuntu ohleze ekhulunywa ngaye kakhulu ake siqale la ke kodwa mfowethu uthando lwamaskandi qale before sifike lezi ingoma lezi ngoba uzoyidlala futhi ababukeli bayithanda bazayidinga futhi uthando lwamaskandi lusukaphi yini le abantu izingane ezincane zithanda amabhola izingane ezincane zithanda hip hop bani wena wakhetha umaskandi lusukaphi uthando lwamaskandi ububukela kubani uzokhumbula nje mfethu lukusasuka nje emakhaya futhi ngiyacabanga mhlambe nawe lokho wobona njengomuntu ke nesasikhula naye emakhaya ukuthi ngathi mase ngiqala lokhu nokwazi ukudlala isiginci engaqala ukunyamalala emagroundini ngangabe ngisabonakala yabo shuthi umculo bengukulalela nje amakhasethi mangabe kufikile lokho baba bebuye emaThekwini ngilalela lokho umfoka Molo nabanye okuyena umuntu nengangimthanda lokho kunaka kakhulu nanokuthi iginci beyidlalwa ke kakhulu nangakithi kukhona abantu lokho nengisondelene nabo abayidlala iginci abanje ngomalume umfiliseni wakaMagubane kuzoba umzala wami umpaqo wakaMgenge nokuyena umuntu nowaqala nanokungibonisa nje isiginci ukuthi sibanjwa nje na kanjani lokho ngathi nanoma sengifikile lokho la eThekwini mhlawumbe uma kuvalwe izikole ngizobheka amatohwana engifundisa lokho isiginci hayi nami ngagcina sengikwazi ukubamba so kuhamba isikhathi ngize ngikwazi ukufika naseduze nakumalume umqabula sheshe hayi lapho ke wafika khona ke lapho ayinwa ke lapho hayi lokho abonami ngitshela ukuthi isiginci lokho kana ngiyasazi kodwa nje ngathi mangabe nje sengifika nakumalume lokho ngaqala ukubona hayibo kanti isiginci bengingakasazi yabo ya kwakuyima engikhombisa ukuthi hayi no ndoda labamba kanje yabo ilani lokho ningiqale kahle khona ke nanokusibhama ke lokho nesiginci ke ukuze ngize ngikwazi ke lokho yabona nami nje ngicine ke sengifuna nendlela yaphambili ngize ngicine ngibonana nensizwe njengoqondana kanjalo ngize ngifika ke kubona ke egoli sisebenza ke nabo bonke nomgqumeni kanjalo mfowethu siyayizwa uyayibeka iyacaca babukeli beSelect Africa TV insizwa ke le isuka le emakhaya engodweni phansi le empofana esigodini sasemashushu mfowethu kwaMagwaza mfowethu ngizocela ukuthi ungicaphunele ingoma sizoyidlala ingoma kaLentuzana kaMgqumeni ingoma ubunazo kumgqumeni uzozithi nje nqampu ake ungiphe mfowethu ingoma obuyidlala nomgqumeni mfowethu shuthi ngizoqala nje ngawo le isitolo sendoda ne Wemna weta ongibaleka indoda yakho wathenganga awungibaleke phela ongibaleka indoda yakho wathenganga awungibaleke phela
washinga nje ngithi ngiboleka indoda uthe yakho wayithenga ngamali unazo yini isitolo sokuthenga indoda uthe yakho wayithenga ngamali unazo yini isitolo sokuthenga indoda uthe yakho wayithenga ngamali unazo yini isitolo sokuthenga indoda yayihamba nje kanjalo. Babukeli beSelect Africa TV Qondokwakhe uVava insizwa yakambambo le uMahlamba bafowethu uMahlamba ngobisi mfowethu siyajabula ukukubona ukuba semlandweni wensizwa mfethu eyenza umlando kuMaskandi and nawe wakhona mfethu iziphi ke ingqinamba thema ufika wahlangabezana nazo and nomgqumeni sekushiya wabona ukuthi le ndoda yangishiya ngisehlane angicela sixoxe. Mfethu yabona ingqinamba mfethu nengihlangabezane nazo khona zinkulu ikakhulukazi ukuthi nje nami ngikwazi ukuvela lokhu izwe lokhu lingibone ngoba lokho yabona izinto sasisixoxele lokhu neBhova iBhova lihamba nje laselivulena nekhampani yalo elaselisithembisile ukuthi I know lizosirecorda namanye amaqembu lokhu namanye lokho angaphansi kwalo lisikhiphe lokhu khona bo so shuthi ke selihambile noma ngingayekanga nokudlala isiginci kodwa nje ngayiqhubekela nje nempilo ngiyibambela amatoho ngitohoza kwaze kwahamba kwathi ngonyaka ka2015 ngase ngibonana shuthi ngase ngivele ngisegoli ngokwamatoho ngase ngikhuluma nomthetho uqondana ngathi nomthetho ngifuna ukungena e-studio ndoda kube khona into engiyenzayo yabo shuthi ngashaya ke ephaketheni lami sangena e-studio sayishaya ingoma eyayithamalanga enjabulo ngicabanga ukuthi lapha ingoma kwaba yiyona mhlambe neyazwakala nakubantu eyayidlalwa nasemsakazweni eyithi inkunzi yovava so lo ngoma ngangiyikhiphe ngaphansi kwentenesha music okuyikhampani kaQondana shuthi kwahamba nami ngwase ukuthi shuthi nami ngokubona izinto ke ngase ngagcina nami sengivula ke neyami i-record label uVava Music Production nokuyilona nengigcine nje ngikhipha kulona i-album ethi bawoze basibona bese ngikhipha nakhona so nakhona ke mfowethu nezinto lokhu nengahambanga kahle ngesizathu sokuthi manje anti yabo izinto amuzenzela wena mhlambe ngamandla akho lokhu namancane uthola ukuthi manje akekho umuntu lokhu nokusekile lokhu nosemva kwakho okwaziyo ukuthi akulekelele lapha nalapha mhlambe ukwazi nanokufika mhlambe nasebantwini yabo uthola ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi esiningi khona ngiyakwazi ukufika mhlambe nakuma promotion kodwa nakwezinye indawo uthola ukuthi mhlambe nasemcimbini lokhu nemkhulu khona ngikwazile lokhu nokushare lokhu istage nabafowethu nesebe dumile so kodwa ngagcina ke lokho amokodwa khona ngingayitholanga lokho abo khona nanendlela lokho nje neyaphambili ukuthi lokho abantu bedeze belokhu bengibona yabo shuthi nje mfethu ngingasho kakhulu ukuthi so nami nje la lokho khona nengikhona ngokwebanga nesengilihambile lokhu la emculweni nami mfethu kangithandi la engikhona ngoba akungifanele lokhu ngokwedlela lokhu nengidlala ngayo lokhu nesiginci lokho angeke ngifise nje ngabe mfethu yabo mhlambe kuthiwa nje ngabe mhlambe sengibuya ngisho mhlambe nakoNgilani noma kuAmerica yabo nje ngishaya intambo nje mfethu nasemazweni yabo ngiyayizwa ngane kwethu uyayibeka iyacaca Mahlamba awugcinanga nokucula nomgqumeni kuphela uthe umgqumeni emayikushiya emhlabeni ngicabanga ukuthi umjikijelwa akakulahlelanga ngaphandle ngizocela ukuthi uqale before singene kumjikijelwa ngicela ungidlalele le ngoma engicabanga ukuthi abantu bayithanda kakhulu uyicula nomgqumeni le kwangiyasemakhaya othi wayicosha emakhaya wafika wayibhala nefena eyishana nomgqumeni awungidlalele yona then mase singena kule kaMjikijelwa la khona sixoxele uhambo lwakho nomjikijelwa manje emva kwale ngoma le ngicela ukungidlalela yona mfowethu
Oh shothi yona le lokhu nengiqale ngako kodwa ngicabanga ukuthi ngizoshaya le nenye ke ithi lokhu nangumuntu eyithele inkonzini ecije yeah ngiyayiphambanisa yes Nangumuntu eyithele inkunzini ecijile uzithele inkunzini mancu nangumuntu eyithele inkunzini ecijile uzithele inkunzini mancu nangumuntu eyithele inkunzini ecijile uzithele inkunzini mancu nangumuntu wemfana mina mongibuyale ngodwini sengibuyale ngodwini ungibumale neshowe uthinte mina uthinte uvava nangumuntu eyithela kumancushe uthinte mina uthinte uvava nangumuntu eyithela kumancushe yabo nje ayihamba kanjalo mfowethu ngiyayizwa hayi bafowethu sikhale esandleni uyayazi ukuthi le muntu uyayazi lento yakhe futhi hey bafowethu hey bafowethu liyekeni uphondo bukani nje bafowethu bukani italent siyanicela babukeli beSelect Africa TV noma ngabe ukuphi imhlelo wemcimbi niyayibona italent esinalo la bafowethu siyacela ukuthi bafowethu ake nisukume niyiseke insizwe kanje mfowethu awugcini ngomgqumeni uyafika kumjikijelwa asiqala isitori samjikijelwa ke manje ngoba amakhosi kaMaskandi mfowethu lawo uculile nalabantu wabadlalela ingoma wababhalela but wena ufuna akuphumeleleki kwenzakalani umgqumo lento zana umjikijelwa awusitshela tshela izwe shuthi ukuqala kwami ukuthi ngisebenze nanomjikijelwa shuthi sihlangane na ku Instagram angithi manje sesi iqhelelene usegoli yena mina ngiseThekwini sithi masihlangana ku Instagram shuthi ngikwazi ukuthi ngimlandele lokho khona hayi shuthi kuse kuye ngokuya bese ngithola ama number akhe ngimfonele hawu bese lithi hey Mbambo ngiyakubona la ku Instagram yabo bese ngithi ya bese buza ukuphi bese ngithi hayi no ngiseThekwini yabo ya bese ethi hayi no ndodazi ngiyafisa mangabe sengenza amangcukumane uke lokhambe senze nje noma ingoma nje lokhu nezimbili lokhu zezizulu njengalezi anozenza kuyidla amanzi yabo hayi bese ngithi mina hayi no inkinga mfethu kayikho iwona ama number ami lawo so ngicela ukuthi uma ngabe ke mhlambe usuzongena lokho e-studio ungithinte ngikwazi ukuthi ngibe ngaseGoli khona sizokwazi ukuthi sihlanganise eqala before singene e-studio yabo futhi ke ngenhlanhla kwasho ukuthi nami vele ngalapho ngangiseyinhlelweni vele sokuyo recorda eGoli e-studio sakwayani nabo futhi ke ngafike ngaya ke eDube lapho ehlala khona ayisafike sahlanganisa futhi kwaba nje ilanga nje lilodwa elilandelayo sabe sesingene e-studio sashaya ingoma mfowethu ngizocela ukuthi asidlale ingoma wayidlala nomjikijelwa ngoba abantu kumele beyiqonde and babukeli beSelect Africa TV balandeli bamaskandi khona izinto ezenziwa abantu enisuke ningazazi but senza sure ukuthi asivundulule kuze labo bantu abasuke bengemuva abaziwe mfowethu awuyidlalele le ngoma nanidlala nomjikijelwa Awusiyeke sishane ngengoma Wothi shane ngengoma kanti yozilwe nini Awusiyeke sishane ngengoma Wothi shane ngengoma kanti yozilwe nini
Usilindimbi usilindimbi yengom ubano bengahlasela inganono usilindimbi usilindimbi yengoma ubano bengahlasela inganono usilindimbi usilindimbi yengoma ubano bengahlasela inganono. Hayi mfana man, hayi mfana, hayi Vava mfana, hayi mfana. Awu emaselisho njalo madoda ichalakhala shafuza. Mfowethu siyajabula ukuthi siyayibona imphumela oyenzile, usebenzile nezinsizwa. Kuthini ke mfowethu ukuphawula kwakho insizwa zadlula emhlabeni kunendaba eziningi abantu abasuka emlonyeni wabantu ngokuthi benza kahle and asiqale la kumgqumeni. Mfowethu umgqumeni kube nezingoma ezisalile engicabanga ukuthi egcine eziphumile. Ungathini ngalonto ngoba ezinye seziba nembango, uthola ukuthi kunembango mhlawumbe emayihamba umgqumeni because ngicabanga ukuthi umuntu ebenisebenza naye kakhulu emayihamba emhlabeni ezinye izinto benizazi. Ungathini ngalento esikhulunywa manje eziningi eziqhamukayo? Nemfethu inkulumo ngiyazizwa ikhulunywa mhlambe nanemibanga ekhona ukuthi khona ingoma lokuneza salayo zaseyiqedelwa lokho ngizokusho nje lokuthi yabo lokunjengendlamlenze kanje ya lokho abo futhi yabo khona ngizocela ukukhulumela mhlambe leyo ngoma lethi i-secret nje qobo lokho abo mfethu mina ngokwazi kwamabole ngoma ethi i-secret yasala kwi-album ethi i-SMS. Okay. Isala kanjani ngesizathu sokuthi lo ngoma yayivele ingenawo lokho ama-backing yabo. So lokho abo nanga ngokuthi yabo nje lokho nami lokho abo khona lapho nje nganikwa nje nanovo kwathiwa ndoda lokho khona mhlambe ungabheka uthini la yabo umubheka ayinami kwacaca ukuthi lokho iyangihlula yabo. So kukwaphoqa ukuthi mayisale yabo. So khona nenge ngimthulele mina isigqoko lo wamfona ngokuthi nje ekwazi ukuthi yabo nje leyanto afika akwazi ukuthi ayibeke lokho na kanjeyana nokukhomba ukuthi nalaphana naye umqondo wakhe wawuse fresh esafika nasemculweni yabo lonto. So ngoba lokho abo nje uma ngicabanga lokho enye ingoma kwakufanele lapha nibe yititle ye-album abantu wazi umgqumeni ukuthi imvamisa ihloko zakhe besiba isilungu. So kwasho ukuthi ngenhlanhla vele ikhona ingoma ethi i-SMS kwase kukhetheka yona ukuthi behlokwe lokho se-album. Yayisisala ke leyana lokho emishinini ethi secret ngoba yalokho yayingenawo ama-backing yabo. But ngizokhulumela zona kuyizona ingoma nezenzo ngikhona. Angizazi ke mhlambe nezinye ke mhlambe ikhona nezinye mhlambe nowayiqedelayo yabo. Ngoba ngenkathi senza le album lo washona eyenzile i-autograph ngangekho lokho ngiyisemakhaya ngangikade ngithole ingozi yemoto ngumuntu wayengaphilile nje ngisalulama nje emakhaya kanti naye uzoshona lokho nakulezo ikhathi yabo. Yabo kodwa nje le lokhu impela ye-secret ngiyayazi yona ngoma lokho niyayisale na ku-SMS ngoba ngikhumbula kahle lapha kunengoma ne-track number 3 ku-disc 1 ethini namasoka noDlanibheka ingculaza yalo ngoma cha kwakuyingoma yami leyo. Ya ngoba mina lokho abona ngisho lokho umuntu umubheka lapha kompofane idla amanzi yabo nje leya ngoma lethi empofana ingoma neyifike nami leyana ingoma yami. So lokho khona ngikubonge lokho nakakhulu ukusebenza naleya ndoda ngoba ukuze mina yabo nje lokho ngiyabonga ngize ngibe yimember nje naseSambro kube ileza ingoma nengangizenza nomgqumeni lokho nje ngikwazi nami ukuthi nje noma sithi mayidlala emsakazweni ukwazi ukungiholela. So mina ngathi mfethu izona lezo zinto ezisakwazi ukuthi zinginikeze imali nasemculweni. So kwaya ngokuya ke ngithe uma sengikhipha nezami ke nazo kuma ngabe nje ithuka ke idlalwa kube kukhona lokho nengikutholayo yabo.
Hayi mfethu ngiyayizwa uyayibeka yacaca. Mbukelo weSelect Africa TV ngihleli noVava la umfoka Mbambo. Insizwa ke bafowethu le esebenze nezinsizwa ezinkulu. Engicabanga ukuthi ezinkulu kakhulu kuMaskandi njengoba nizwa izibekela futhi iyayibeka inkulumo yacaca. Mhlawumbe uyaqala wena ukuyibuka eSelect Africa TV. Mina igama nguThobsani ngokwazi ngwakamthembu bathe le njabule ihora. Wena nje ungakhohlwa ukusubscribe ama ukuthi uyayibona lento. Sihleze usibona. Mfowethu Mjikijelwa emayidlule emhlabeni Mjikijelwa unishiya nani because ngicabanga ukuthi usebenzile naye nadlala ingoma but yayithini plan yenu? Iplan yethu kwase kuukuthi nakhona kuzokwenzeka lokho okufanayo lokho na kwidlamanzi uzothi uma ngabe ekhipha njalo amagcumane kube ukuthi nje ngikhona silokhu siqhamuka lesiginci sesizulu elokhu iqhamuka lezi ingoma naye kube ukuthi naye mhlawumbe makukhona naye ezakhe aqhamuka naso nezizulu so kube ukuthi mina lokhu umuntu ozoyidlala ngoba mina lokhu umuntu okwazi ukudlala lokho kangcono isizulu yayibolonto iplan yethu nje yayilapho. Ngiyayizwa mfethu. So nanokuthi ke kuumuntu okufuthi niwayezokwazi nanokungilekelela lokhu kokunye nangasemsebenzini wami ukuthi nje ukuya phambili naye kube khona la kwazi ukufaka khona isandla bo shuthi ngalimala nje kakhulu ukuhamba kaMjikes yabo. Ngiyayizwa Vava mfethu uyayibeka yacaca. Awugcinanga ke lapho mfethu uthe lezi insizwe mayidlule emhlabeni wase wena uthi okay angenze angiyimeleke manje angisebenzele ngikhiphe ingoma zakho mangaka ama-album akho wakhiphile and ngizoncela ungicaphunele mhlambe kuma album akho ingoma oyidlalile nezingoma ezithema uyidlala zahlaba hlosa abantu bazazi wadlalwa emsakazweni ngazo mfowethu zingaki? Shuthi singaqala laphana ku album yami yokuqala amalanga enjabulo engayikhipha ngo2015 usiyophela kodwa nje neqale nje ukuzwakala ngo2016 kanje. Lapho kwakunengoma khona ethi inkunzi yovava kwase kuthi ngo2018 ngase ngizokhipha ke yothi bayose basibone esengiyikhipha ngaphansi kwelabel yami uVava Music Production. So ngingazi ke noma mhlawumbe usafuna mhlawumbe ngithi ukukhela mhlawumbe nakuzona lokhu la mhlawumbe nengiqale khona mhlawumbe kuyona inkunzi yovava ngazi ke ngabe ngenza iphuthe mangathi siyayiyeka cause singawela sesikhulumile ngabantu osebenze nabo izwe labona ngabe ngenza iphuthe ngabakhombisa ukuthi wena wenzeni emva kwabo labantu ababekushiya. We understand? Ngicela ungenzela mfowethu awungidlalele ngoba kumele bayibona abantu. Wona inkunzi yovava mfana, inkunzi yovava mfana, uhosha ubani uthi uzomlungi. Wona inkunzi yovava mfana, inkunzi yovava mfana, uhosha ubani uthi uzomlungi. Womina ngiphuma le neshowe, ngiphuma le ngudwi, ngiyihlaba intambo mfana. Womina ngiphuma le neshowe, ngiphuma le ngudwini, ngiyihlaba intambo. Wona inkunzi yovava mfana, inkunzi yovava mfana, uhosha ubani uthi uzomlungisa. Awuyithathele we-BK siyithathele mchunu awuyishane ngengoma. Awuyithathele wezimipi siyithathele mabiyela awuyishane ngengoma. Awuyithathele ngisemchuno siyithathele macingwane awuyishane ngengoma. Awuyithathele wekatite zithathele chata awuyishane ngengoma. Awuyithathele wePGK
Zithetele mandla akhe ehawishane ngengoma. Wona inkunzi ovavamva, inkunzi ovavamvana, uhosha ubani uthi uzomlungisa. Asibambe bafethu ungashona ilanga emangathi akayishayo uyayizwa ukuthi ukhuluma ngento yakhe ayaziyo into le esuka ngaphakathi mfowethu the following album yiphi ingoma wayidlala mfowethu abantu wezwe uthi emangena stage la basukuma bonke badlala emva kwalokho mfowethu uzobe ususho into ebalekile noyidinga ukuthi yini uyoyifisa ukuthi bakuseke ngayo uyangizwa lonto lana awungidlalela mfowethu then mase siyangena la ethenini bakuxhuma kanjani abantu abantu abaphatha imicimbi bangakusiza kanjani uyayibona lonto nofisa nje ukukusiza uyabo ngoba into ebalekile ngicabanga ukuthi iyona eseza show le la ikhona nali talent elayo isekeni uyangizwa mfowethu ake singene kule ngoma yakho Okay. Ngaqala ngaqala lesiginci ukuthi nje ngithole impumelelo mina kodala ngayiqala ingoma mina kodala ngasiqala lesiginci ukuthi nje ngithole impumelelo uthi vele la emculweni kunomona uthi vele la emculweni kusebenza imali nathi wayoze basibona banamehlo uthi vele la emculweni kusebenza imali uthi vele la emculweni kunomona nathi wayoze basibona banamehlo wawukuphi samba nedla amanzi wawukuphi sithi awungiboleka indoda ukuthi nje ngithola impumelelo wawukuphi samba nedla amanzi wawukuphi sitempo fane wava bani ukuthi nje ngithola impumelelo mina kodala ngayiqala ingoma mina kodala ngasiqala lesiginci ukuthi nje ngithola impumelelo yayihamba nje uNkulunkulu wami ngiyakuzwa mfethu bafethu iSelect Africa TV ngihleli noVava bafethu insizwa le isuka phansi le ngudwini empofane lapha emashosho mfethu asibatshela abantu utholakala kanjani and yini uyifisayo mfethu ake siqale la yini nje uyifisayo mfethu ofisa bekusize ngaye abantu mfethu ngiyafisa nje ukuthi mhlambe kube khona umuntu nozokwazi nanokungilekelela anti ngoba ngisho nje ukuthi la emculweni mfethu kusebenza lokho imali umculo mfethu kuze ukwazi ukufinyelela nasebantwini nanokuphusha ukuthi ukwazi ukuthi lokhu uzwakale lokhu endlebeni zabantu konke lokho mfethu kudinga nje lokho imali yabo so mfethu cha ngiyadinga ukuthi nje kungaba khona umuntu ozokwazi ukungilekelela lokho nasekuphusheni nomuntu mhlambe nozokwazi ukungisiza njengokungimeneja mhlambe nokwazi ukungitholela nje lokho nemidlalo ngikwazi ukufinyelela nasebantwini ngaba ama interviews kuma radio station kumaphepha nako television yabo into enjalo yes nanokuthi nje ngicine ngikwazi ukuthi nje ngenze nanama music video so yabukushoot music video ndoda kuyadura yabo so nakhona ngiyadinga ukuthi yabo nje ngikwazi ukuthola umuntu ozongilekelela
ngoba nje kunane EP nje nengikhiphile ngabo December nesihloko esithi samnge ineyingoma ngithi ingaki zo4 yabo. So lokhu nengisazo ngiphinde mhlambe nje ngiqhubeke mhlambe ngiphinde mhlambe kube khona ezinye ingoma mhlambe nengi-eda mhlambe kuze kugcinela mhlambe nokufika khona mhlambe nje khona mhlambe sengiyayihlanganisa sengikhipha mhlambe siyi-album lokhu nephelele. Yeah, so ke ngiyacela bafethu uma ngabe kukhona umuntu ongakwazi nanokungilekelela. So ngoba nakhona nomculo ukuthi yamona khona noma ngikhona mhlambe ngicabange nanokuyeka. Awuyekeki ngoba manje kuyayifikela ikhona lento esithunywa lokho yabona nje nefika yabo. So manje ngiyacela ukuthi umuntu ongakwazi nanokungilekelela nje nami ukwazi nje ukungibeka phezulu nasebantwini ukuthi izwe likwazi ukuthi lingibone. Lokhu ngokweinamba ngitholakala ku 072 915 2996 072 915 2996 ku Facebook ngoQondokwakhe uVava mbamba yes. Ku Instagram ngoQondokwakhe uVava, ku TikTok uQondokwakhe uVava futhi kanjalo. Yeah, uTwitter ke nengakatholakali ku lapha esilungwini ngicaba engakafika. Siyakhala lapha esilungwini khona kubuye kungabe lula. Mfowethu siyabonga mfowethu. Ake sibonge mfowethu ukuthi uthatha isikhathi sakho usihloniphe ukuthi ufike la. Ngithe mangishaye ikhwela ngithi mfowethu awusondele wangihlonipha ngane wethu. Ngicabanga ukuthi buyibraza endala mangikhula ngiyisemva kwenu. Ngibukela kunina. Namhlanje siyahlangana namhlanje ngithe ngishaya ikhwela ngithi sondela wehla weza la ngithina mfowethu Select Africa TV mfowethu. Ngicabanga ukuthi TV le eyihlupha kakhulu ngama artist nabantu abasuke befuna ukuphumelela. Abanye babo baphumelele mfowethu ngenxa ukuthi siyabambisana thina nabo. Cha mfethu nje ngibonga kakhulu ukuthola nje lelo thuba ni Select TV ukuthi nami izwe lokwazi ukuthi lingibone ngoba ngicabanga ukuthi kayi ifinyelela kuwo wonke amagumbi amani umhlaba le akukho la engafiki khona. Yeah, so lokho abantu nakuphi bazokwazi ukuthi bengibone. Mfethu ngibonga kakhulu ithuba neninginikeze lona nangelinye ilanga ningadina. Mhlambe nengizokusho ngizocela ukuthi lapha mhlambe ku YouTube abantu beseshe uQondokwakhe uVava. Kukhona ingoma neziwu2 lapho nengifakile lokho khona kule EP yami ngizocela abantu beyidownload bekwazi ukuthi bezizwe njenge track ethi samnge ne track ethi iphupho lapho ngifeature khona insizwe yasenkandla bayibiza ngosebedlile. Hayi ngiyamazi lo mfana mfowethu. Lo mfana ngiyamazi umfana onamandla kakhulu and ngiye nganibona lapha kaMashu I think kwakuseyitolo kaDladla ni performa lapha ngabona ukuthi leya insizwe inamandla kakhulu. Namandla kakhulu. So nje ngibonge nje nakuyena ngoba insizwe sahlangana nje nase studio naseGoli. So ngathi mangicela ukuthi ngicela ukuthi enesisebenze ya ngivulela lokho izandla sasebenza nje lokho kwamnandi yangibheka nakwezinye lokho ingoma kwaba mnandi. So naye ngimfisela nje impumelelo nasemsebenzini wakhe ukuthi naye engathi nje uNkulunkulu engampha amandla vele izwe naye limbone. Mfowethu siyabonga singazi ukuthi singaxoxa kushona ilanga. Sibonge mfowethu isikhathi sakho. Babukeli beSelect Africa TV benginovava bafowethu insizwa lesiyacela ukuthi niseke siyazi sukumani bafowethu niseke lensizwa. iSelect Africa TV subscribe niyasubscribe ku Facebook niyasilandela Select Africa TV Twitter niyasilandela Select Africa TV bafowethu yonke indawo sikhona ngoba senzela nina nje into ebalekile kunina esicela noma esiyinxusayo wona nje uyahamba lapha elentuzaneni ku YouTube uyafika uyasubscribe uhlezi usithola sisonke. Sibonge Vava mfowethu.